Buthemba, mina ngathwala ngesitho sami sangasese. Njengamanje asikho. Yizwa ngami, asikho. Buthemba, ukuhlupheka nje komuntu ke kudala nje 2015 ngiyasebenza ngangiphuma esikoleni lapho, phuma kwa matric 2015, then ngizama amatoho lutho. Hayi beke lapha eminyango. Alright, ngizama amatoho lutho. Hayi, ngize ngithi no man. Ngihambe ngiye komunye umngane wami sasikade sisebenza naye, shayela amakhumbi ngaleso sikhathi. Asenginayo ke license cause ngase ngina 21. Hayi weButhemba, sishayela amakhumbi. Ayingiyena kumngane wami, kana wahle mfethu. I-owner lethu linemali. Asilibuzi ukuthi lenza ngani noma lisize sithola wethu amakhumbi. But ngalezi akhathi noma izinto zadura zingakaduri kakhulu. Hayi simsabe lo baba ne. Hayi simsabe nomngane wami, simsabe i-owner phela, siyasaba lo baba ukuthi uzosuke mhlambe sithethise la because wayenolaka kodwa wayesithanda thina abashayeli bakhe ne. But kukhona into eyayikade ithusa kulomuzi lo. Njalo maso cash up imali. Kunendle sasifike sidlule kuyona, wawuyiphosa envelope. Indle nje eminyama wawuyiphosa envelope uhambe uye ngale dining room. Sathi masingena dining room la sasifike sihlale khona phansi besenzela ukudla. Sathi masifika sihlala esho ubaba ukuthi hayi uyabonga ukuthi mina ngifike namalini, ubani ufike namalini. Wayengakaze ethi incane, wayengakaze futhi ethi ningi. Waqhamuka sethi nje ngiyabonga wena ufike namalini, ngiyabona. But la sifesa iphosa khona bengenamuntu. Iyona nje into eyisithusa kakhulu lena. Iyayenza futhi size sifisa ukwazi kanti lo baba wenza ngani. Alright Buthemba. Hayi simqonde lo baba ngelinye ilanga. Hayi kanti ubaba uright nje uzilungele ukuthi ngoba unolaka nje kuphela. Hayi shede bafana bami, kunzima ukuba indoda, but mawukuthi nimisele ngokuba izinsizwa kulungile madoda, mina ngizonenzela lento eniyifunayo. Awubaba esinikeza inamba yalowo muntu loyo, hey shayo isigibele nathi ama-taxi siye khona. Wayethi sofarish ukusinikeza imoto ngeke sikwazi upetrol ngcono ukugibela. Angeke ngisho ndawo Buthemba, ngeke ngisho nokuthi ngihlalaphi. Alright Buthemba, yithi laba siyakhona. Masifika lapha basitshela ukuthi isithwala kaSibethe singakasho lutho. Ethi nje isithwala nginibekele sona sokuthi ngizothwala ngesitho sakhe, umuntu uzothwala ngesitho sakhe sangasese. Cuka namhlanje ngeke uzuphila ulale nomuntu wesifazane. Hey Buthemba. Buthemba kuze kube namhlanje iba ngami. Kuze kube namhlanje ayikho isacrifice. Siyabingelela ngani siyacela maqala ungena kuleli khasi lethu Mgosi 2 wenza ubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu ewunqa phambili ebenganza ngethu-ke lana-ke insizwa ikhuluma indaba enkulu yokuba-ke sisinqumeni esinzima. Mina-ke nawe bengathanda ukuthi-ke sihlangana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu, siphinde sihlangana kwi-video elandelayo. Danko, bye.